ukuthi uzakhele igama la ey'nkundleni zokuxhumana, futhi kawugcini lapho. Unanedumela futhi ke impela ikakhulukazi njengoba usuqale nomkhankaso omuhle ojajulela abantu, isicathulo, imfaniswano yabafundi nakho konke sibhizi no back to school kule y'nsuku. Umkhankaso wakho unanegama elimnandi obizwa ngalo. Awubengelela abalaleli, ngixhawula nje ngale ndaba yomkhankaso zisuka nje. Ngiyabingelela abalaleli boKhozi FM emakhaya. Ngiyabingelela nakuwena Mama Dudu. Ngiyabonga kakhulu ithuba nje lokuba semsakazweni namhlanje uKhozi FM. Yabona ke noma ngisayibambile igama lomkhankaso bezoveza le ndaba enkulu kangaka. Ake siqale ngokuthi nje wena uzalela umuntu wakho. Ngizalela umuntu bantu wankomo wayixoshwa. Usawudla nje pineapple noma uswaqile. Ngeke icike into okhule ngayo. Hayi mnandi kahle masidlula nje sithi mangidlela umuntu wakho pineapple. Yebo, pineapple, banana, madumbe, bhatata. Yebo. Kukhona konke. Kukhona and mina ngisezweni ke lalapha eDudu uma ubheka olwandle ezansi izwe livundile vele kuyalinywa. Yeah. Isimanga nelimanje ngoba ngathi isihlabathi ngathi asasebhishi. Kule ndawo isihlabathi sakho ngithi hayi la ukhona wena mhlawumbe komuntu wakho. No khona vele usho khona. Yeah, niyaphila nje wakhe izindlu kamnandi nina nihlala nisebhishi nje. Ulidaka nje asilwazi thina. Ave njabula. Wow sisebhishi thina. Mawulele nje mawusekhaya nje uyaluzwa liduma la ngezansi liseduze kakhulu. Siyabonga ngempela uThixo uyenze izinto eziningi. Kwazi oqhamuka khona lapho uNoMam Fekayi uphuma usaphila uma ukhona mamkhwanazi. Yes, ikhehle selahamba uFekayi. Ukhona uma usaphila uNkulunkulu usasicela. Sekwazi ukudla inyo nabona nabazukulu. Abona nabazukulu. Kube mnandi kube nje yana. Yeah, uma ngifundela ngiyathola ukuthi ufunda impela wathi hayi standard 8 wathi hayi. Kwangakuvimba konke lokho waqhubeka usitshele ngempilo yakho kancane. Impilo yami ukufika ka standard 8 ngingaqhubeki kwaba izimo zempilo eziholela kulomkhankaso okhuluma ngawo. Uqhamuka lapho lo mkhankaso futhi uyabona ukuthi entweni enye kuye kuvele enye ubone ukuthi okusho ukuthi lento ibivele iqondela. Yes, sizalwe nje sakhula ekhaya kukuhle ubaba esebenza kodwa kwahamba ubaba wahlabeka wagula washawa stroke walala phansi iminyaka ewu10. Kwanzima ke ukuthi ibreadwinner ekhaya kuivelila lephansi uma akakwazi nokuphuma ayofuna umsebenzi ngoba phela kufanele nakekele. Yes, isimo sashintsha ke safunda nathi inhlupheko, safunda nje ukuphila nathi okwazi kwahola ethini ngingasiqedi isikole lokho ukuthi nami kwathi mangithi thuthu ngihlakahlakanipha ngiba no 17 18 ngabona ukuthi hayi angiphume ngiyofuna amatoho ukulekelela ngoba phela manje akasekho umuntu obekisiwe etafuleni. Ilokubiza lento ethi wozala ngena kuma social networks zazise kubantu wozala siza abanye abantu iloku ikudonsile nje. Angithi ke naku la siphuthuma khona lapho. La isiyakhona. Kodwa manje indlela eyakhona ayicaci ngoba iqala enhluphekweni. Akubi njalo vese isikhathi esiningi. Akwazi ubane kuflow nje kuba nawo amazombe. Yes, ukuthi mawusumi lapha phambili usubuka emuva ubona kanti uNkulunkulu bengifundisa la. Uyayibona le ndaba ukuthi noma ngitshela abantu ngibatshele ngento engiyaziyo. Buka manje uthanda abantu abaningi kanjani. Buka manje ungakaqali nje ukuthi naye nginika kona. Bathanda wena, bathanda ubuchopho bakho, bathanda indlela okhuluma ngayo, nowenza ngayo. Manje nibangaka ekhaya kuze kufike la. Ekhaya siba u5 kodwa ke bakhona abafowethu abadlulu yazi ke kudala bekuzalwa nje. Uma wayezalile nje impela kodwa uNkulunkulu wabathatha aba5 sasala saba5. Awuba. Mina komdala kwabaphilayo kube nodadewethu ababili abamawele ube sekuba nomunye bese kuba. Ninjani ukwathanda amawele? Kanti ngicela ukutshela isimanga ukuthi ngilama wona ngilanywa yiwona. Awuqala adlula kwazalwa mina kwase kuzalwa la wakhona aphila uThembele noThembelihle kwase kuba intombazane kwase kuba umfana kila sibona. Hey uma ubephiwe benobaba yenkosi yami. Wayiphiwe kakhulu. Manje ke wakhula ke wena ususuka nini ke ekhaya ubuya uza kuphi? Ngakhula ngathi ukubamba kancane amatoho ngasekhaya eSt Lucia edolobheni eliseduze. Hayi kwaqhamuka ke uyazi ke emakhaya kuphathiswa imilayezo yanisondele ngapha eThekwini kunamathuba. Ngafika ngazohlala eThekwini ke ngo99 ngahlala khona uNomphela. Ahlala eThekwini ke sibamba ke amatoho akukho into engalazi ingadi ngiyayazi emajalidini uthini wena kubanjwa ngapha awusengangiqasha nje Mama Dudu ngiyakwenzela ingadi hayi kahle wena ukuthi sengiyabiza manje ngoba sengike ngikhuluma ukhosini nje sengingakushada per hour 1000 futhi kube kufanele ka igama lami nawe kuzokusiza mawukhuluma nabanye uthi ingadi yami yenziwa uLinda Mfekayi hayi
Yebo, akukho ngakwenzanga nizama nibe nithumele nakumama awubakithi. Sizama sibe sithumele nakumama. So konke lokhu kwenzeka ke mina ngiyasonta ngiyakhonza ngisayoni. Bantu. Kuhamba ngayibuka lento mama Dudu ukuthi uyazi ukuthi ukube kuyangami ngabe emasontweni ibandla nebandla linesikhwama semfundo. Uyatasha ushaya indriver. Ngiyatasha ngishaya isikhala ngempela nje. Kahle wathola khona ebandleni. Namanje nje sengibukile le ndlu ukuthi ngingazungeza la. Hayi. Akukho dokusukumayo. Isithunya sise right. Cha akho siyabaya akukho kusukuma. Okay. Hayi ungazami liphela. Ngakhula nje ngayithandela umculo nokushumayela hayi isithunywa hayi. Bakhona besithunywa. Ngiyakuzwa. NeBhayibheli liyasho ukuthi uNkulunkulu unika abantu amandla ngelinganiso za iphiwo ngokwamandla abo. Abanye ubenza okunye abanye abenza okunye. Manje ngiyabona la wathatha khona ebandleni noma wathi. Hayi angithatha ngebandleni intombi yaseshowe nje yakampanza uMathabekhulu. uMathabekhulu. Yebo. Umtshela ukhonzile umamezala wakhe. Awu Nkosi yami cha ngizomtshela impela uMathabekhulu uMampanza waseshowe enkanini. Bantu. Kodwa ke sesisonke sikhonza naye. Nikhonza naye. Siyabonga siyajabula khumlela sikhuluma la noLinda noma enifekayo kanti into enkulu uqhakazile nangumuntu. Uzakhele ngisho igama einkundleni zokuxhumana ku TikTok nje unabalandeli ababalelwa ku104,000 kanti ke ama likes akhe mowabheka yabala ko 1.2 million. Kumuntu oqala ukuzwa ngoLinda kwenzekani TikTok awumtshele ufike wenze njani mawuzo ushaya uthi manje ebandleni shaya TikTok noma ubuye nendaba enixoxe ebandleni noma ubuye okwenzekayo emhlabeni noma uthi mawucaba ngempilo yakho bese uqhathanisa nokwenzekayo noma niyahlekela nje kwenzekani. Wema wami ngicela ukutshela ukuthi akukho simanga ngiyayixoxela nje. Bathanda kona lo. Ngiyangitshele yena uMampanza nengane yami yentombazane ukuthi mina ngabona be TikTok nami ngase ngangena. Ngathi mangifika ke nami kuTikTok ngayixoxela indaba nje. Ngixoxa kusho ukuthi abantu bathanda lokho. Yes ngaxoxa indaba ngikhumbula ukuthi nje indaba eyenza ngivuleka amehlo ngibona ukuthi hayibo abantu bayithanda indlela engixoxa ngayo. Ngangixoxa ngokulahleka kwemali emzini womuntu ufikile uyisivakashi. Ayi yaba nedumela bayithanda abantu kwazakhula ke zalokho zanda. Uxoxani? Ukulahleka kwemali emzini womuntu uvakashile. Uma ngiyabuya weshomza ngiyakuthanda namdala wami yezwa ubani lo ushomza uthi ayivumi network wesiboshwe ngiyakuthanda kakhulu kumanje abantu babhizi sebekuzwile thula. Awu Nkosi yami. Uthi ukulahleka kwemali emzini womuntu kuba nani? Angithi mawuvakashile emzini womuntu nje uyisivakashi njengoba ngiyila nje mama Dudu makungathiwa manje sekuduka iphesi yakho noma sekuduka ifone into osenkingeni mina ngoba manje ngivakashile uyabona mase kucingwa emzini womuntu mase kucingwa abafuni balekelele uzobona kubanjwa yonke into kuzozwa yonke into kuthi imali kadila uyedwa ozovela khiphelela igama elithi uyazi la ekhaya kuyaqala ukulahleka imali akukaze bakhomba ingane eno 3 years bathi ngisho u2 ayuthathe ubone ukuthi Nkosi yami ngaze ngasenkingeni. So angixoxela leyo nto ke kanti abantu bazoyithanda nje base belandela ke nezinye izitori zami. Bese ngixoxa kahle. Bolele bakuthanda abantu la uyazi bakuthanda ngiyabona la bathanda lewo ukukhululeka kwakho kumanje nje usithathe wasibeka ngempilo yakho wabuya wazosibeka ngempilo ngenkolo yakho wabuya wazosibeka kakhulukazi ngesikhathi ukhula noMam uthi kwenzekani odadewenu ninjani nje nodadewenu ustraight niyajwayelene niyahleka niyabangani kwenzeka njani noma ufuna lutho ubiyele lapha ya siwumndeni ozwana kakhulu. Ngiyajabula siwumndeni ozwana kakhulu ngiye ngisho ukuthi uNkulunkulu wasibusisa ngaleyo nto mhlambe nendlela abazali bethu abasikhulise ngayo naye nomthelela kakhulu siwumndeni ozwanayo siyabhekana siyazwana ngeke ngiqamba manga zikhona lezo zinto zangaleso sikhathi kodwa nje akukho into eyingxabane emndenini wakithi engingathi mina umfowethu angimfuni udadewethu angimfuni cha siyazwana kakhulu. Manje ke isizungu siqeda ngani ngakafiki kule campaign yakho? Isizungu ngisiqeda wena ufana ubona ukuthi unobhala esontweni wena uphathe hard cover ngibe unobhala iminyaka eminingi esontweni yamonetso yebo uyalalela esimweni somuntu omdala yawudonsa umoya uyangibona yini ayalalela isithunywa sakho sifuna simaphuma la siye la ulwandle sifike sithi ukufaka emanzini siphakamisele ulwandle lisavaliwe siphakamisele endawana sigeme lesa ulwandle funani indlela ngomuntu nje ngikhule ngithanda ukufunda la kukhona khona mina ubufica ama novel incwadi ezihlukahlukene into eyangikhipha ekufundeni ngiye ngithi yiwa amafoni
ngoba sekwaba no social media nalento yokuthi uma ufuna information uyangena ku Google uyicheck. Kodwa isikhathi esiningi bengispenda ngokufunda ngoba noma sengisiyekile isikole ngokuhluleka ukuqhubeka kodwa akuzange kuphele lolu uthando kumina belokhu ikhona lento. Yini lo uyibuka nje uvuka ekseni ubone ukuthi yazi lento noma ngazima ngingakhulumi ngayo ku TikTok angibenzi ubulungiswa ngoba kufanele ukuthi ayithinti mina ngedwa isithinta sibaningi. Kungani ngingakhulumi ngayo? Into enjani? Inhlupheko mawami. Okay. Inhlupheko ngithi mina ukuba nami esimweni sakithi kwaku ubuntu kubantu bukhona ngendlela esiye sithi masixoxela okuthiwe kwabuyiyona ngabe mhlawumbe ngaqhubeka ngoba unyaka wokugcina ku standard 8 ngafunda sengifundiswa uthisha omkhulu wayephethe ngaleso sikhathi esikoleni sangasekhaya eVezobala. Ethi nje cha ngizomfundisa ngoba ngithanda nomqondo wakhe lengane ngeke imani yeke isikole but kwasho ukuthi nayi nenkinga yasekhaya. So into mengivuka ekseni engibusayo mangibuka izingane ngihlala ngasemgwaqeni ngicabanga isicathulo ngicabanga ishirt ngicabanga ukuthi ekhaya uma ihlasela inhlupheko sengazi ukuthi izingane zingafihlwa kuyo ikona ebusika engathi izingane zingafihlwa enhluphekweni zingayiboni ngalendlela ukuthi at least thina siwumphakathi asihlanganise siyithengele isicathulo siyithengele ishirt ukuze ifike esikoleni ifane nezinye izingane ngoba kuyacindezela ukuthi inhlupheko noma ukuxakeka kwasemndenini ukuze kwehlele naseyinganeni sigcine sezikuphila ukuthi thina siyahlupheka ekhaya. Sibonile ukuthi nomkhankaso weyicathulo esikoleni mfaniswano nje obusho nje Nkosi yami awugcinanga ngokubuka nje kodwa wabona ukuthi akube khona okwenzekayo. I1 million pair of school shoes campaign ihamba kanjani kwenzekani? Angithi ke Mama Ukhoza kuthe uma ngabe anyuka ama followers ngibona ama followers eqa ku 50,000 thema eko 55 56 ngathi no uyazi mhlawumbe uNkulunkulu ikhona into ayikhuluma kimi ngoba lento kade ngifise emasontweni ithi yenzeke nayi platform uNkulunkulu mhlawumbe ayinika mina ngqo ake ngikhulume nalabo bantu. But mangikhuluma nalabo bantu bengaqali ukuyizama lento but uyazi sidependela kuma proposal ubhalela inkampani until iqhamuka ubaba uAyanda Msweli ne concept yebhakede le ka 10 rand ngathi no man ithi ngithathe lento kababa uMsweli ke ngiyizama ngayixoxa kubantu ka TikTok bagcuma abahlala 14 November ngayiqala ngiyibiza nge100 pairs of school shoes 14 November 2023 to 15 December 2023 101 pairs. Bafaka imali kumina abangazi asazani abazi noma kwalezi icathulo ngizoyithenga yini ngokuthanda nje content yami ukuthi bangibuka bangethemba bafaka imali ngayithenga icathulo ngayibona senginama pair icathulo 101 ngathi no angisami ngoba isifiso sami vele ukuthi lento icathulo ezi100 kahlahla zilutho ngeke zikhave ngisho isigodi esisodwa ngaqhubeka ngathi 200 pairs baqhubeka kuthe mazifika ku 166 icathulo zavulwa ikole. Ngase ngiyaqala ke manje ngathi angiyikhiphe le icathulo kunosisi wasepitoli othema efaka imali la wayesethi hey yazi ngize eThekwini ngingafisa ukuthi sibonane sihlangane mangifika wabona ngifika ngeUber uthi waye ufika ukuthi anginayo imoto uthi awunayo imoto icathulo uzoyihambisa ngani lento yamudla bese siyamphatha kabi wabuyela epitoli wafuka ngifonela wathi unayo license ngathi yes driver wathi ngiyahamba ngiyaphesheya ngicela ukukushiya nemoto yami but it's only for inyanga eyodwa ngebhadi ngoba emveni kwalokho fanele ibuyele egarage sengize ngasayini ukuthi izobuyela emuva. Wanginika leyo moto ngaqala ke ngahamba bayabona abantu ku Facebook na TikTok sengiye ngabuya komkhomazi komzingazi ngihambisa lezi icathulo. Iqala kwami ke Mama Ukhoza ngithe angiqale ngale mndeni ngoba angithandi mina lo hlelo lwa back to school lokufika esikoleni ngimisa ingane ulayini ngiyigonisa icathulo ngiyishuthe bese ngithi nakho no into yami ithi uma kushoda isicathulo kuchaza ukuthi khona inkinga ekhaya ngicela ukuya ekhaya ngiyoyinikela khona ingane khona ngizofike ngibone ukuthi yini le yenza umzali ahlule kuyithengela isicathulo. Masifika lapha yatholakala ukuthi khona lemizi Mama Ukhoza uthi ungena kuyibona ukuthi la kwantambama ngathi ngekuphekwe so ngathatha yona le mali yabantu thenga ama grocer kule mizi nje engisayihambele ngithenga igrocer ngithenga ama uniform aphelele komunye umuzi emzingaze ngifica ingane ezu6 ngayithengela zonke ama uniform ngathenga icathulo ngakhipha icathulo lizi ngabanikeza icampaign yami leyo. So ke from 200 pairs sengithi ke ngifuna ke manje ukwenza u1 million pairs of school 1 million pairs ngizama ukufaka engqondweni yomuntu ukuthi umgodo ongagcwali asiqhubeke siphose baningi abantu iningi inhlupheko uma abantu bengangilekelela senze u1 million pairs singakwazi ukuthi ngigcine ngingasakhethi sengihamba isigodi nesigodi ngithi ngizoyiqeda zonke izikole zala othisha banginika izingane ezihamba ngeenyawo ngigqokise ngidlulele kwenye indawo. Isifiso sami leso isifiso sami leso kukhulunywa ukuthi KZN ngiyenzile ngayiqeda sidlulele kwenye indawo sazi ukuthi ngiyibeke mina ngiyinikele emphakathini ukuthi la ekoleni ngikhona makushoda ishirt kushoda isicathulo kushoda isokisi ngikhona ngoba sengikwenzile already ngale mali efakwe yilaba abantu
bakwa TikTok. So yikho ngithi ngiyalibonga kakhulu ithuba elinjengaleli lokuvela emsakazweni omkhulu kangaka uKhozi ukuthi ngixoxe lento ngoba mhlawumbe khona omunye ongathinteka athi nami ngiyalekelela ngoba 10 rand 50 rand 100 rand and ubona ukuthi into makwe kaNkuluNkulu ubaba uMsweli ngithathe iidea yakhe singazani ngazi nje ukuthi wasemntu kodwa yena wafuna inamba yami wangifonela wathi mfowethu ngiyayithanda into oyenzayo waletha amaphaya waletha 4020 rand wathi bona ukuthi kuphuma icathulo ezingaki masontweni amabili edlule wangifonela wathi mfowethu woza ngeza asihlangane kaMakro wafika wathenga uthi njengoba uhambisa uqala uhambisa izinto emzini yabantu ukhona upolish ngithi hey baba Msweli imali ayikho awukho ile mali yabantu enangabatshela abantu ukuthi imali yabo angisathengi ngayicathulo kuphela sengithenga namagross wathi asambe wangithengela opolish aba 100 ukuthi woxuba 100 ixubo ezi 100 wathi hamba mfowethu qhubana nomsebenzi so ilokho ke isifiso sami 1 million pairs of school shoes icampaign leyo engifisa ukuyirana kulonyaka Nkosi yami lalela Ukhozi FM uyilalela indaba engaka kanti ke usayichaza nje ngiyazi khona osethi ngizokwenza njani kufakwa kanjani uqhakazile ngendlela eyisimanga leli ufakwa kanjani ngiyabonga mawami ngithi lento mangiyiqala ngithe abantu ngibanikeza iaccount yami okwagcina kungaseyona yami sengayiyekela kuyicampaign ngathi cha ngicela sisebenzise le account because angina organization mina okwamanje bengenza ezulinda mfekayi ezumuntu waka TikTok ngibona ithuba so kune account yami engiyisebenzisayo abantu banikela kuyona bafake lokho kunamandla okufaka sesike sithole ngisho u4000 imali enkulu sesike sithola u4000 abanye bafaka u100 250 rand hayi umuntu othulula isikhwama namhlanje ayikhenze njalo wengwenya hayi wena hayi wena usahamba nasemanzini sihambe emhlabeni uyangizwa na kuthini kwena muzi umsebenzi yakhe engaka uNkulunkulu wami Jesu yeah yebo awubakithi uyazi kodwa ngeke uthini kena ubonge nje ngamabili sengivula ngaphelelwa amagama ukuthi kanti sikhuluma nje ingwenye iqashile iphumile emanzini yazoqashala cha nongalo baba ngiyabonga ngihlezi ngikusho kuwe ukuthi izinto osunge isupport yakho kulento engiyenzayo ingaphezulu kwegama elithi ngiyabonga uzobonga uNkulunkulu ezulwini ngoba mina ngendlela engihlonipha ngayo ngangingalindele ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngizokala ukuthi ngibonakala nawe kodwa uqhamuka kwakho nje usho ubaba uMsweli into ayenzile mamkhoza uriskile ngegama lakhe because ukuriska ukuthi umuntu ungamazi umendorse utshela abantu uthi kumanje izolo kade ngila eRiverside ngiyothatha icathulo umuntu othe baba uMsweli ngoba wenza lemsebenzi ngicela ukukunika icathulo esitolo wathi azizi kumina ziyamfekayo uyabona so uriske ngegama lakhe so ngiyambonga kakhulu nongalo uNkulunkulu akugcine ngiyabonga baba siyabonga yezwa siyabonga Nkosi kubusise asiqhubeke isikhathi sesisincane ngiyacabanga bese sothola inqwaba yabantu kodwa ke ningakhohlwa sishaya back to school baleli boKhozi FM niyazi ukuthi kwenziwa kanjani sibungazo thisha sisazo